engathi ungaphila uphusha uphumelelo pastor weningi. Ngelela ukuthi inamba isenza kusongo 9 ya 5 kuphela Monday to Friday kuphela ungathapha yafona fakela. Yebo. Sanele izolo sawona phakathi ngelo ukuzakala ukuthi kusuke ukuchazana uma uphupha ke wenza ukucana wesifazane sesikhathini ngosilisa mina. So ubeleleke nomuntu wesifazane sesikhathini, okulala nomuntu wesikhathini. Omunye ngathi uphuphulele nomuntu osesikhathini, omunye ngathi uphuphulele nowesifazane sesikhathini, because we all know that abantu besifazane babakuphi kuma period. So la omunye ngabuza ethi kusho ukuthini uphuphulele nomuntu wesifazane osesikhathini noma kusho ukuthini uphuphulele nomuntu osesikhathini. Iyafana. Sleeping or having sex with a person who is on her period or menstruation cycle. Now it's not wash. One. Ngokujwayelekile kama uphuphulele nomuntu kupha ungaba olobi kuma isikhathini lo muntu. Ngoba lokho ngeze kuyakhonjiswa le ukhona umuntu omubi futhi okungcolisa ngesichitho sokungcola komuntu wesifazane sesikhathini. Uleviticus 18 verse 19 ungasondeli kowesifazane umambule wambula ubunqunu bakhe esangcolile ngokungcola kwakhe ama period lawo. Leviticus 15 verse 24 uma indoda ilala naye ukungcola kwakhe kube kuyo uyakuba ke ngengcolile izinsuku ezisikhombisa. Nayo yonke impetha alala kuyo iyakuba ngengcolile. So vele ama period physical and spiritual umulele nomuntu osesikhathini wezilani uyangcola. So kusho ikhona isiphithi abagaya ngaso. Number 3 omunye umuntu angayibeka kanje kwesinye isikhathi, or number 2 kwesinye isikhathi uma uphuphulele nomuntu kupha olubi uma isesikhathi lo muntu lo lele ngoba lokhu empeleni kungenzeka kunomuntu ofuna kunomuntu ofuna umoya ongcwele uqhele noma abantu bakuhlamuke okuyanye izitshalo zikufulathele ngenxa yokuthi ke usongongcolile. So la kungaba umuntu osuke sebenzisa emibi ezokungcolisa ukuze kuzoqhela kuwe lo moya ongcwele noma kuzoqhela kuwe abantu bekuhlamuke noma kuwe izitshalo zokufulathela nginothi manje isakwazi ukusondela engqothweni kunalento ekungcolo nayo yabo. Uleviticus 20 verse 18 uma umuntu elala nowesifazane onefindo lakhe ambula ubunqunu bakhe unqunisile umthombo wakhe naye wambulile umthombo wegazi lakhe bobabili bayunqunya kubantu bakubo. Okay, futhi ngamanye amazwi akufanele ube khona umuntu oyosondela kuwe umulale nomuntu osesikhathini. That is why izitshalo zakho singaqhela kuwe, umoya ongcwele ungaqhela kuwe nabantu bangakuhlamuka. Number 3 ngiyenzeka uma uphupha ulele nomuntu kuphaulu kuma isesikhathini. Lokho kusho ukuthi ngenzeka kumele uqaphele ngoba ungase ulale nomuntu ongahlambulukile ngenxa ukuthi ke ngenzeka lo muntu waphunyelwa isisu angazihlambulula noma wahoshula isisu angazihlambulula wangageza wangazihlambulula lo muntu. Siyabonga kakhulu wesibheka lapho ulele nomuntu osesikhathini, ulele nomuntu oma period. Qaphela nje uthanda ukuba ubhebhizwe ungalali nomuntu owaphuphilwe isiso noma ke wahuliswa ngageza. Yenzeka kube kanjalo kwabanye abantu, but mostly isichitho. Siyabonga.